Ungena la ubhabhadiswa, kuyabe kukhululwa umuntu omdala, ungeke usahlupheka, kodwa isono osishiye ngabomu azona uyazi waphila uyozivuma, uyawuthi uloko uzivuma nje singaphili. Manje-ke ngiyanisho ukuthi njengoba nibonile la, ma ngabe sikhona isono osikhumbulayo, abangafundisi bakhona, ungajahi ukubhabhadisa, abangafundisi bakhona, udonsa omunye uthi, "Hayi, sikhona engisono." And niyazi ukuthi no, la manzi la ayaphila, la manzi la ayaphika. Ma ngabe ungazivumanga isono, sizokubona la ukuthi no, ngeke ungene emanzini. Aphika nje, athi, "Hayi, lona lutho," and ngeke sikubhabhadise kayisi. Ma ngabe uhlulekile ukuthi no, sikubhabhadisa egameni likaJesu, leleNdodana, leMoya oyiNgcwele, masithi kufanele ukuthi uye phansi, kufanele ukuthi ugobe uye phansi. Kodwa naloko kugoba, ma ngabe ungavumanga kahle, uyazi mawufanele ukuthi uthi amadolo ami alokho, and uma uhlulekile kusho ukuthi usuke wabona ukuthi uyenza njani, ngoba akubhabhadise kayikhona. Uma uhlulekile khona manje alile ukuthi, ngoba la manzi afanele ukuthi akumboze, akumboze amanzi, asifuna ukubona lutho, ikhanda, umhlana, yonke into, ungene emanzini, and then siyabe siyazi ukuthi no, bakwalile ke bazalwane ukuthi wonke umzimba wakho ungene emanzini, thina asinanjalo. Manje mina-ke angizofunda lelo bazalwane, ngizofunda lelo. Ngifuna umuntu ozongifundela. Akafunde masinyane. Romans 12 verse 1. Ubani ozongifundela la? Ukuhamba okungcwele. Ukuhamba okungcwele bazalwane. Uyabona, njengoba ungena la emanzini, kufanele ukuthi ube ngcwele ngempela. Ukuba ngcwele yini bazalwane? Iphi le phone? Ukuba ngcwele ukuthi no, uhlukane nesono. Khona umama uma Ungathi ngoba ukhonza ematsheni uyenza izono, ubosothi, "Ngizovuma." Kufanele ukuthi ma ungena la emanzini uhambe noNkulunkulu, ube ngcwele, ungayenzi izono ukuthi, "Hhayi, ngizohlambuluka." Kufanele ukuthi isono usale uthi, "No, lutho, mina ngeke ngiyenze into enje." Kufanele ukuthi ma uphuma la emanzini uhambe ngobungcwele. Ma uphuma la emanzini uhamba ngobungcwele, uzohamba noNkulunkulu. Kodwa ma uphuma la emanzini ungahambi ngobungcwele, uyazi ukuthi usazoyiphilela yona leya mpilo leyo obuyiphila. Namhlanje njengoba nizofakwa la emanzini, kufanele ukuthi nishintshe, nishintshe nibe yizinto ukuhamba ngobungcwele, then bese Ngakho ngiyanincenga bazalwane, ngobubele bukaNkulunkulu, ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu. Ninikele imizimba yenu bazalwane ibe umnikelo omuhle kuNkulunkulu, ophilile kuNkulunkulu. Izinto obozenza kuqala awusazenzi. Kufanele ukuthi uzame ngawo wonke amandla ukuthi no, mangiphuma la emanzini ngihamba ngendlela entsha manje. Ngifuna ukumuzwa uNkulunkulu, ngifuna ukumbona lo Nkulunkulu. Good. Kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Kube kukhonza kwenu ngokuqonda. Fanele ukuthi niqonde manje ukuthini, ukuthi niyidalwa ezintsha, and fanele ukuthi nihambe ngendlela yentsha, hhayi le ndlela le enihamba ngayo manje. Fanele ukuthi nishintshe manje kuya la emanzini, nimfune uNkulunkulu la ekhona, nimufune ubungcwele. Bayazi ukuthi abantu ukuthi uhlukile, kuze bayazi ukuthi no bakukhuze ngelinye ilanga bathi hhayi wena wazi usindisiwe, kodwa khona manje uyenza izinto zezwe. Ukufakaza bazalwana kusho ukuthi no usindisiwe umntwana kaNkulunkulu. Uyazibiyela wena. Uyazibiyela wena ukuthi hey bathi abantu bazothi mabangabona ngiyenza le nto le. Kufanele ukuthi uzibophe nomzimba wakho uzovuma ukuthi hey ngeke ngiyenze le nto. Uqala kufanele ukuthi usabe nabantu then ukuthi usabe ngoba uNkulunkulu siyamsaba mana kodwa siyazenza izinto kodwa manje mangabe sikhuluma kubantu sizosaba nalabantu ngoba la uNkulunkulu angekho khona labantu laba bakhona ngoba abanye bafuna ukubona uNkulunkulu ngamehlo ngeke simbone ngamehlo kodwa uzenzela ubufakazi kulabantu ukuthi hey abantu bazothi nangemvelo nje uyasho ukuthi hayi hey mina ngeke ngiyenze ihlazo yabona ugcinwe yimvelo yakho ukuthi no hayi ngeke ngiyenze. Niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe ntsha ingqondo yenu izoguquka njengoba nizongena la emanzini izoshintsha ingqondo yenu. Cabange kabusha. Kuze maniphuma la emanzini bazalwana ngiyagcina maniphuma la emanzini nimfune nihlolisise nifune indlela kaNkulunkulu niyenze intando kaNkulunkulu ngoba senishintshile. Ngomphumula nje. Ngiyabonga. Asikhuleke. Baba wethu ongcwele senkosini uJesu Kristu waseNazaretha. Modimo Ntate, Modimo wa lehodimo le wa lefatshe, Ntate o tshepile ka nako tsohle. Ntate ke bana ba hao ba santse ba tla kena metsing, Modimo o Mosamate. Ba le bona, Modimo o Mosamate ka nako Ntate Modimo o Mosamate. Re tlo hopola Modimo o Mosamate wa kgale, re kenye motjha Modimo o Mosamate a tla nahana ka wena Modimo o Mosamate. Ba le bona Modimo o Mosamate Ntate o tshepile ka dinako tsohle. Ntate re a o leboha Modimo. Ubafake igazi lakho, ubafake igazi lakho Jesu, ubafake igazi lakho Nkosana, ngoba thina sesibhabhadisa ngalo, singukuphila Kwinkosi yenkazimulo uJehova igama lakho Nkulunkulu ongcwele Baba sihlanze Nkulunkulu ongcwele in the mighty name of Jesus Christ amen. Angithi bazalwana niyazi ukuthi niye emfuleni lapho neyinyoka. Mangabe ngempela ngempela ungavumanga kahle uzohamba emanzini. Siyabonga. Sikhonze kunawo abantu ekhaya. Hamba noJesu, hamba noJesu njalo. Hamba noJesu. Hamba noJesu. Yebo yindlela yonke. Ibandla liyamemukela uSandile Nkosinathi Sekeleni. Amen. Amen. Hallelujah. Sabona mfundisi. Siyasebenza. Sisiphazamisa hlala. Siyasebenza nayi induku uyayibona. Siyambhabhadisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Amen. Ngena baba. Ngena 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 mkhulu asuphika amanzi. Mudonse asondele kuwe. Angathi ngibakhombisile lawo ukuthi unofanele ukuthi ayenze. Hayi amphika umkhulu akavumanga. Hayi akaphumi. Akaphumi. Uma mkhulu awuvumanga. Ayakwala impela. Ngoba uyagoba. Ufanele ukuthi ungathi uhlala phansi. Ibandla liyamemukela uBruce Ndlovu. Siyambhabhatisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Hallelujah. Wozani. Angabe. Ibandla liyamemukela uDumsane Maphumulo. Amen. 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 Siyambhabhatisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Amen. Nazo. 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 Yesabeka. Ibandla liyamemukela u-Edwin Khumalo. Amen. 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 Ibandla liyamamukela uLucas Banyoni. Amen. Amen. Hallelujah. Ngiyambhabhatisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi Agijime, bazalwane, ahambe kahle. Athandazele. Ibandla liyamemukela uMaphifo Siminya. Amen. Amen. Hallelujah. Ibandla liyamamukela uEunice Eva Ndlovu. Amen. Amen. Hallelujah. Siyambhabhatisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Yes. Amen. Kanye nawe. Kanye nawe. Nkosi yami. Kanye nawe. Nkosi yami. Kanye nawe. Nkosi yami. Kanye nawe. Ibandla liyamemukela uKhanyisile Sibanyoni. Amen. Amen. Hallelujah. Ibandla liyamamukela uBabalo Dawo. Amen. Amen. Hallelujah. Ngiyambhabhatisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Simbonga ngothando lwakhe, simbonga ngothando lwakhe, ngothando lwakhe uJesu yamangalisa, ngothando lwakhe, ngothando lwakhe, ngothando. Liyamamukela uCaroline Khaphathe. Amen, amen, hallelujah. Ibandla liyamamukela uVirginia Ngema. Amen, amen, hallelujah. Liyambhabhatisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Ibandla liyamemukela uNomvuyo Mhlongo. Amen, amen, hallelujah. Ibandla liyamamukela uMrs Buthelezi. Amen, amen, hallelujah. Liyambhabhatisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Ibandla liyamemukela uFlora Lawala. Amen, amen, hallelujah. Amen. Ibandla liyamamukela uMlungi Shabalala. Amen, amen, hallelujah. Liyambhabhatisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. I-right view kodwa Inhle ngapha khona. Hamba, hamba, hamba sisi. Sibambelela komunye indlela nayo yantombazane. Hamba shona khona. Ibandla liyamemukela uSebenzile Qwabe. Amen, amen, hallelujah. Ibandla liyamamukela uYvonne Mtunga. Amen, amen, hallelujah. Jesus, Jesus. Liyambhabhatisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Amen, uyesabeka. UyiZulu. Awungenanga tu. Nento zabo. Yeah. Nento zabo. Nento zabo. Kuphilela uzomchika ugogo kuse video. Ebulandele. Ungahlabeleli kakhulu. Ulandele Lomhlaba, nento zabo. shiya lomhlaba, nento zawo, shiya lomhlaba, nento zawo, nento zawo. Ibandla liyamemukela uXoyizana Qayizana. Amen, amen. Hallelujah. Ibandla liyamamukela umuntu wenkosi Mlotshwa. Amen, amen, hallelujah. Liyambhabhatisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Amen. Isiqoko, isiqoko. Hamba umuntu omdala. Shiya lo mhlaba Lento zawo. Hamba umuntu omdala. lo mhlaba Lento zawo. Umyekeli lambe. Yilo. Ipampasi. Lebalandela. Lento zawo. Lento zawo. Lento zawo Yebo lento zabo. Ebulandele. Ulandele. Sisixoba. Sondela kuye akasondele. Base bacela ngibabona iduku ngena ibhabhatisweni. Ibandla liyamemukela uMatshidiso Motloung. Thulela. Ibandla liyamamukela uMahlala. Khulula icathulo ungene emanzini uzovimba abomama Ngiyambhabhatisa bangene. egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Amen. Ungathi ufa amanzi. Anto ayahamba amanzi hle. Awahlala amanzi. Ulandele. Ulandele. Jula kana siza. Kana siza. Lento zawo. Shiya lo mhlaba lento zawo shiya lo mhlaba lento zawo lento zawo ngamlezo Ulandele. ngamlezo ulandele. Ibandla liyamemukela uZodwa Makhanya. Amen amen hallelujah. Ibandla liyamamukela uPrecious Phiri. Amen amen hallelujah. Ngiyambhabhatisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Yesabeka. Khululeke lana. Hambe kahle phansi kunamatshe. Selumoya oyingcwele. Yesu kwabantwana bakho ubuso wakho umsebenzi libachazi gama lakho selumoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho ubuso wakho umsebenzi Bathazwi amalapho. Ibandla liyamemukela uMary Ramahola. Amen amen hallelujah. Futhi bona namhlanje iyabanda. Sondela kuye, sondela, sondela. Amen. Sondela, sondela, sondela. Bani? Awusuka isigoba. Eh ne. Ngiyambhabhatisa egameni Lona akakasho. oh Ibandla liyamamukela uPhumela Mdaka. Amen. Amen amen hallelujah. Ngiyambhabhatisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Yo ah. Jesus. Nange nhliziyo yami. Yekela ophumayo, ngena uye phakathi. Oh ba, oh baba ngiyabonga. Lithi sengi Ibandla liyamemukela uLindiwe Bhila. Amen, amen, hallelujah. Ibandla liyamamukela uLizwi Madiba. Amen, amen, hallelujah. Liyambhabhatisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. Jesus. Ngene kamnandi. Nhliziyo ya sengi Eish. Namatsana. Oh baba ngiyabo. Nhliziyo yakho kuzosijikazi wena. Singenza kanje. Vuma ngithi ungu sindisiwa. Ibandla liyamemukela uZodwa Bhela Vara. Amen, amen. Hallelujah. Ibandla liyamamukela uNqobile Vilakazi. Amen, amen. Hallelujah. Liyambhabhatisa Egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. Ah. Woza, woza, woza. Hayi, boma, akaboma, ungenile. Makubuso kungekho manzi. Zomhlaba. Okukhonza futhi. Ebongise. Lingaphumi iduku mama Ayanda ngoba liwiki. Ibandla lemukela u-Ayanda Zulu. Amen. Amen, amen. Hallelujah. Ibandla liyamamukela uJabulile Mtshali. Jabulile. Hallelujah. Liyambhabhatisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. Jesus. Amen. Amen. Lilo njengengubo inzuzo bocabangela leli ntosha. Le ntosha. Bocabangela leli ukuthi lizofly laka sisayand. Uthi umlilo njengengubo. Umlilo njengengubo. Emile. Njengebiza. Umlilo njenge Ibandla liyamemukela uMagdalene Makwela. Ibandla liyamamukela uSiphiwe Mkhize. Amen, amen, amen. Siyambhabhatisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. Amen. Jesus. Awuthela umoya baba, thela umoya oyingcwele. Baba. Phezu kwabantwana bakho buso wakho Umsebenzi hiliba bajazwi. Igama lakho. Thela umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho, vuso wakho umsebenzi libajazwi igama lakho. Ibandla liyamemukela uSibongile Shange. Amen, haleluya. Amen, amen, haleluya. Siyambhabhadisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Haleluya. Amen. Hayi! Ubani uyahamba? Ukuhleka naphisa. Ningami nobabami babukhonyana. Yo. Ah, nitho baba nibaye babutinyiko ngicela nibani kutinyiko. Tata ngasho. Namanga. Sesifonini wena. Jesu. Amen. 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 Nithi amen. Amen. Nithi amen. Thatha thatha. Ibandla liyamemukela uGabsile wakaNkosi. Amen. Amen. Haleluya. Angicazi uma sisho yini nogogo kuphela. Amen. Amen. Haleluya. Siyambhabhadisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Amen. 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 Oh, fresh hle. Ungajahi. Ungagijimi, ungajahi, kunamatshe la. Siyabonga Jesu. Amen. Amen. Siyabonga Jesu. Amen. Siyabonga Jesu. Amen. Amen. Siyabonga Jesu. Amen. Ibandla liyamemukela uAngelica Kome. Amen. Hallelujah. Ngizabona ngithi Amen. Haleluya. Siyambhabhadisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Amen. Amen. UyiZulu. Yo. Amen. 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 Siyabonga Jesu. Amen. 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 Siyabonga Jesu. Amen. Amen. Siyabonga. Amen. Jésus. Iphuma yakho emntu. Ibandla liyamemukela uEmma Mabuza. Amen. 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 Hallelujah. Ibandla liyamamukela uTshepiso Mcini. Amen. Amen. Hallelujah. Siyambhabhadisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Amen. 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 Nolwakhe. Nolwakhe angothando. uJesu uyamanga. Nolwakhe angothando. Olwakhe ngayiqeda ngenzanga ilimi eyami. Elakhe uyamangalisa. Uthe ngibenza ividiyo ngikhohliwe. Mani. Ibandla liyamemukela uRefilwe Mathapelo Nkosi. Amen. Hallelujah. Ibandla liyamamukela uSharon Rand. Amen. Amen. Hallelujah. Liyambhabhatisa Egameni likaYise, iNdodana nelikaMoya neNgcwele. Oyingcwele. Amen. Amen. Uyasabeka. Uthi besingene kamnandi. Ngalisa. Hambe kahle kunamaphepha. Lolwakhe yamangalisa, yamangalisa. Hayi, ivesi yami ishile mzuzu. Ibandla liyamemukela uAphelele Thabete. Ameni, ameni, haleluya. Ibandla liyamamukela uLindela Sibanyoni. Ameni, ameni, haleluya. Liyambhabhatisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya Oyingcwele. Ameni, ameni. Ah. Ah. Batateleni. Batateleni baba. Aphelele lifika. Lolwakhe. Ah. Yamangalisa. uJesu yamangalisa, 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 yamangalisa ngothando lwakhe. Ibandla lemukela uMzikayise Ndlovu. Amen. Ameni, haleluya. Ibandla liyamamukela uKhanyisile Mutsawu. Ameni, ameni, haleluya. Yambhabhatisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya Oyingcwele. Jesus. Ameni. Izulu. Ngalisa. Zizi, zizi, zizi. Uyibona ngothando lwakhe. Yamangalisa. Yamangalisa. Simbona ngothando. Hayibo. Olwakhe. Uthando lwakhe. Lwakhe. Yamangalisa. Yamangalisa. Zizi, zizi. Uyama. Igama Banda. Ibandla liyamemukela uVuyelwa Mfiki. Amen. Hallelujah. Ibandla liyamamukela uMpumelelo Mkotshana. Amen. Amen. Hallelujah. Liyambhabhatisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya Oyingcwele. Amen. Amen. Tama. Yeah. Uyama lisa simbona ngothando lwakhe. Uyama yamangalisa, yamangalisa, oh yamangalisa lolwakhe, yamangalisa. Alisa uthando lwakhe. Ibandla lamemukela uBulelwa Zukiswa Mpofana. Amen, amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Yambhabhatisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oyiNgcwele. Amen. Jesus. Ukopose wena nami umthombo waseGolgotha, umthombo waseGolgotha, umthombo waseGolgotha. Ukopose wena nami umthombo waseGolgotha, umthombo waseGolgotha, umthombo waseGolgotha. Ukopozela wena nami umthombo waseGolgotha. Uyesabe. Jesus. Hey, hey. Jesus. Ah, Jesus. Ibandla lemukela uAlex Khumalo. Amen. Amen. Hallelujah. Ibandla lamamukela uSiyabonga Nkosi. Amen. Amen. Hallelujah. Yambhabhatisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oyiNgcwele. Hallelujah. Jesus. Amen. Yesabe. Golgotha, umthombo waseGolgotha, ukopozela wena nami umthombo waseGolgotha, umthombo waseGolgotha, umthombo waseGolgotha. Ukopozela wena nami. Uthi uzobhabhadisa lo abasheshe sekuyaphela. Bombiza. Bombiza uthi uzophumeza ubhabhadiseza masiko. Lela wena nami. Jesus. Hallelujah. Hey, hey. Jesus. Uyesabe. Ibandla lemukela uMandlenkosi Buthelezi. Amen. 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 Hallelujah. Ibandla lamamukela uTiniko Semetha. Amen. Amen. Hallelujah. Yambhabhatisa egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oyiNgcwele. Amen. Uyesabe. Amen. Amen. Umthombo waseGolgotha, umthombo waseGolgotha, ukopozela wena nami umthombo waseGolgotha, umthombo waseGolgotha, umthombo waseGolgotha, waseGolgotha, umthombo waseGolgotha, ukopozela wena nami umthombo waseGolgotha. Jesus. Adla Jesus. Hey, hey, hey. Uyesabe. Umthombo waseGolgotha, umthombo waseGolgotha, Wamtshela agijime. Uyesabeka. Ukozela wena la umthombo, sina sibonga lo mthombo ke. Jesus! Hey, Ada Jesus! Umthombo waseGolgotha ukhophozela wena na umthombo waseGolgotha, umthombo waseGolgotha, umthombo wase Jesus, umthombo waseGolgotha. Esabe Jesus. Golgotha. Jesus. Jesus. Hey, hey. Uyesabe. Awusangcwaba namhlanje. Umthombo waseGolgotha. Kwazala abantu abasha. Ibandla lemukela uThembani Dube. Ameni. Ameni. Hallelujah. Siyambhabhatisa egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Angisho baphelele ke abantu ngoba ababhabhatisayo. Mabephelele ke asiyenzeni bonke labantu laba bafanele ukuthi siye lapha ebhasini then bayokhulekelwa, fanele ukuthi bakhulekelwe bonke. Siyonikhulekela nonke nani bhabhatisile lapha ebhasini. Mayiqeda ukukhulekelwa and then ke bese ningena ebhasini. Amen. Asivaleni lenkonzo, sivalele umfundisi leya la emanzini. Babe, egameni likaJesu Thank you, Kristu waseNazaretha, Jesus. Jehova onamandla, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi ube nathi la. Babe, egameni likaJesu, kufezakala umsebenzi owaqalwa wuwe. Egameni likaJesu Kristu siphakamisa udumo namandla nobukhosi, sithi makubuyele kuwe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngoJesu Kristu inkosi obusayo namhla ebona phakade. Amen. Amen. Uyesabeka. Mase niqedile ukubhabhatisa abantu kufanele Nkosi yami. Yabathi ngiyalandzela. Hey. Ngitolo tangikhulisa leta se TV. Ah. UJesu. Ah. Angenile. Hamba ngomuntu omtshela. Hayi hayi hayi, kubhabhatisa imbuti namhlanje. Imbuti. Amen. Amen. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Amen. Esabe. Hallelujah. Ababhaphathisi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Esabe. Hallelujah. Uyithuba. Ikhona lamathuneni besincwaba khona abantu abadala ke. Besincwaba lamathuneni namhlanje. Sesikhululekile ke, siyabonga. Jesu Kristu inkosi, incumbi yabantu nansi. Incumbi. Yeah. Inkosi yami. Udilika ibhasi impela. Nemoto sizongcwaba. Amen. Jesu Kristu inkosi. Hallelujah. Lethu naselixotshiwe uJesu wami uyaphila. Jesu wami ke uyaphila, ngiyakwesaba ntoni na? Igazi lakhe linqobele ngiyidlale yezulu. Ithuna selinqotshiwe uJesu wami uyaphila. Ithuna selinqotshiwe uJesu wami uyaphila. Uyaphila, iyakwesa antoni na? Igazi lakhe linqobele indlalifa yezulu. Ithuna selinqotshiwe uJesu uyaphila. Ithuna selinqotshiwe uJesu uyaphila. uJesu Jesu wami uyaphila, uyaphila, ngiyakwesaba ntoni na? Igazi lakhe linginqobele ngiyindlalifa yezulu. Ithuna selinqotshiwe uJesu wami uyaphila. Usivuselele, vuselele, usivuselele. Igama likaJesu. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Igama likaJesu Kristu. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngegama likaJesu. Jesus. Zamani yanakele yote ulwanele umqhubeke Sathane iliko yote. Amandla okuphila wena njalo igama nangegazi lakho uJesu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngesakho isandla esinamandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Egameni likaJesu. Ngegama likaJesu bagcwalise inkosi amandla kaMoya Ngcwele, bathisa amandla Moya Ngcwele egameni likaJesu, mnqobele konke okubi sathane ngegama likaJesu. Babathi ongcwele, sacela mnqobele, gcwalisa. Amandla moya ingcwele Nkosi mami, gcwalise igama la Jesu. In the mighty name of Jesus. Baba uthi ongcwele, gcwalise ngamandla moya ingcwele agide break wenkosi. Egameni lika Jesu, egameni lamandla. Ngegama la Jesu, mgcwalise, mbathise amandla moya ingcwele. Ngegama la Jesu, in the mighty name of Jesus. Mnqobele yonke imisebenzi obumnyama. Ngegama la Jesu, baba uthi ongcwele sakhuleka. Gcwalise, mbathise amandla Nkosi mami, amandla moya ingcwele. Gcwalise Nkosi, nqobele yonke imisebenzi yase namadimoni. Ngegama la Jesu, baba uthi ongcwele, mgcwalise, mbathise amandla egameni la Jesu. In the mighty name of Jesus, igama likaJehova ohambe ngegama likaJesu ngegama likaJesu. Lindele. Ubekele minazi. Ngegama likaJesu umsamade bale yena mosathe ka moya o be le yena Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha nayincekazi yakho Nkosi. Oh, busiyaphi isandla sibhabhatisa. Oy. Thanda izandla. Ophuzayo lawa manzi Jesus lawa yebo ophuzayo kulawa manzi ako mina phakade ukomika eyakomika yena akomika akomi yena ophuzayo kulawa manzi akomina phakade ukomika akomika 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 yena ophuzayo kulawa manzi akomina ophuzayo lawa manzi ophuzayo lawa manzi ophuzayo kulawa manzi akomina phakade ophuzayo lawa manzi ophuzayo lawa manzi yena ophuzayo kulawa manzi akomina phakade ukomika akomika ukomika Jesus ophuzayo kulawa manzi akomina phakade Omika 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 ophuzayo kulawa manzi akomina phakade. Siyabonga ke bazalwana, sizofunda ilizwi. Uyabe sekuphelile bese siyangena ebhasini. Ameni. Amen. Ngicela nje umvangeli asifundele lapha ku Hezekiah uchapter 2. Amen. Amen. Nelesibili lesithathu. Cela sibongise. Baba egameni lika Jesu siyabonga izwi lakho namhlanje kuseni. Seliwa phakathi kwethu uNkulunkulu, sivule inhliziyo zethu zibe inhliziyo ezizongena izwi lakho lizivunde bese zilothela izwi lakho ngamakhulu. Baba ongcwele, siveze izithelo baba sezwini lezwi lakho uNkulunkulu. Sinikela kuwe Nkosi namanje, lakhuluma ngalo Nkosi nenceke yakho Nkosi, coba igcwalise Nkosi, khulume izwi elinamandla lakhayo elikhulisayo egameni la Jesu, litshaleke enhliziyweni zabantwana bawo Nkosi ezisebebhaphathisiwe manje, kungene leli zwi lizotshaleka kubo, basihamba nalo Nkosi, likhule lithele ithele egameni lenkosi uJesu, baliyaphila ezakho namandla ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Amen. Amen. Ezekiel chapter 2 verse 1. Isihloko sithi ukubizwa kukaHezekiel. Kwathi wathi kimi, ndodana yomuntu, yima ngezinyawo zakho, ngiyakukhuluma nawe. Kunabantu kusukela namhlanje ngoba babuya emanzini. Indlela lebebayiphila before izoqala kabusha. Amen. Kunezinto uNkulunkulu azonibonisa zona noma kunezinto uNkulunkulu azonitshela zona. Amen. Yenza the way uNkulunkulu asho ngakhona. Amen. Ungancinki kokwakho ukuqonda, ungafuni okunye but ufune yena. Amen. Yena uzokhuluma empilweni yakho. Amen. Ngoba besiyongqwaba singqwaba umuntu omdala. Umuntu omdala uyinkinga. Nkosi yami. Umuntu omdala ngesinye isikhathi once naso somjwayele uzawuphinda uvuke lo muntu omdala. But vumela lokukhuluma kwaNkulunkulu. Somngqwabile yena uzokhuluma phezulu kwempilo yakho. Amen. Izinto boyibuka before boyibona ngendlela ehlukile before, but namhlanje uNkulunkulu uzokunikeza ivision enhle empilweni yakho. Amen. Yebo. Verse 2. Kwangena kimi umoya esakhuluma kimi. Kunomoya ozongena, not imimoya. Kungena umoya. Amen. Moya kaNkulunkulu ongena kumuntu. Amen. Akungeni imimoya, kungena umoya kaNkulunkulu. Amen. Lo moya kaNkulunkulu iwona ozohamba nawe. Amen. Iwona ozoguide. Iwona ozokhuza kule ndlela. Amen. Iwona ozokhalimela. Wherever nasoka suyehluleka, umoya kaNkulunkulu unguwona ozathi haya naphuma ngale ndlela le. Amen. Wangimisa ngezinyawo zami, ngamuzwa owakhuluma kimi. Ngeke uhlale ungamuzwa. Oh my God. Ikhona imimoya ebakhona emhlabeni, but umoya kaNkulunkulu wehlukile. Amen. Uma ekhuluma uNkulunkulu ukhuluma polite. Yes. Amen. Jesus. Voice ephansi. Amen. Uma ekuyala angeke azamemeza athi hey suka lapho. Uyakhuluma kahle, ekhulume nawe. Amen. Ulalele lo moya kaNkulunkulu. Hallelujah. Lalela lo mdala wensuku. Ngoba once wangamlaleli, Jesu. you will regret you. Hallelujah. Ekugcineni uzokhala. Uthi ngathi ngithatha into kanti bengazi ukuthi ingilethela izinto ezinje. Oh my God. Inamandla lento, iyaphila. Jesu. Qedela mvangeli. Verse 3. Wathi kimi, ndodana yomuntu, ngiyakuthuma kubantwana bakwaIsrayeli, izizwe ezambukayo ezingihlubukileyo. Niyathunywa kusukela namhlanje. Oh my God. Umuntu uma amukela uKristu akamukelwa kuhlala esitulweni. Amen. Umeze isitulo. Amen. uNkulunkulu kunenkonzo umuntu amnikeza yona. uNkulunkulu kusukela namhlanje uyakuthuma. Kunezinto akuthumela zona ukuthi umele uyozenza emphakathini. Noma kusemsebenzini noma kusekhaya. Kunezinto kumele ukuthi uyozenza. Akuthumela zona ukuthi uzenze. Ulalele yona. Amen. Jesus. Baba, igama lakho linamandla. Thank you Jesus. Behlile unyukwa umhlaba wonke phansi naphezulu kufuna ongalinganiswa nawe akatholakala. Amen. Bantwana bazelwe uwe abakho. Okuzelwe umoya kuumoya kanti okuzelwe inyama kuyinyama. Namhlanje wehlukanisile ndodana kaDavida wasibanikeza amandla. Ukuthi bakwazi ukuthi banelungelo lokuvuma nelokwala. Yeah. Kubo ukuhamba nawe ukuthi bayavuma noma bayala, awubambi muntu ngamandla, Nkosi. Banikeza inhliziyo evumayo ukulandela, ngoba wena uhamba phambili, silandele emuva. Sinikeze iso lokubona la onyathele khona, sikwazi ukunyathela nathi. Amen. Egameni likaJesu, kungasheleli ngisho noyedwa. Abanye, ndodana kaDavida, sekungenzeka singaphinde sibonane kulomhlaba, kodwa kwelizayo masingaswelakali egameni likaJesu, ngoba sisebenzeli isisu, sisebenzela umbuso kaNkulunkulu. Egameni likaJesu siyabonga, ndodana kaDavida. Balonde kube ufakazi, kugcwaliseke izwi elithi olonda uIsrayeli akalali akozeli. Amen. In Jesus' mighty name we pray, amen. Amen. Siyabonga ke. Yes.